uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane, ngibingelele obaba, ngibingelele omama, umkhulu, ogogo, ngibingelele insizwa, ngibingelele intombi, ngibingelele uSunday School, umphathi wohlelo, umdumisi, nabadumisi bonke namanxusa, nabo bonke abenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyababingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba ndawonye sizokhonza uNkulunkulu, sizodumisa uNkulunkulu, sizofuna intando kaNkulunkulu. Namhlanje kumakhaza bekungabunandi ukuthi umuntu ayivalele ingutsheni zakhe, kodwa bekufanele ukuthi sizomkhonza uNkulunkulu. Ikhuni noma ukhuni malulodwa nje lihlezi noma ungalibasa alikwazi ukuvutha kahle. Dinge ukuthi zihlangane zibe ziningi bese kubaswe umlilo, bese ke umlilo uyavutha, okuphekiwe kuvutha. Angaze ngibone ukudla ukuvuthwa ngesikhuni esisodwa sibasiwe. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuhlangana, sihlangane ngegama lenkosi uJesu. Bakhona abahlangene namhlanje eindaweni ezahlukahlukene, bahlangene ngezinto ezimbi, ngeshwa abanye bazofela ekubini babo. Kodwa thina sikhona la esilwela ukuthi masisuka kulomhlaba singasuki sisebubini, singasuki kulomhlaba izwi likaNkulunkulu lingekho kithi. Njengokusho kaPetru ukuthi sizosuka siyephi uma sisuka kuwe, ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Ngempela futhi amazwi okuphila senkosini uJesu, ohlukana nenkosi uJesu uhlukene nokuphila ehamba. Ufile umuntu ongenaJesu. Umuntu ohamba ephambene nezwi likaNkulunkulu ufile lo muntu. Akayi ekuphileni okungaphakade, kodwa uzobhubha njengoyise wakhe uSathane. Ngoba banjalo abantu bokubhubha abahambe eqinisweni. Iqiniso alikho kubo ngoba bafuzwe uyihlo wabo noma uyise wabo uSathane, abaqamba imanga. Thina ke sifundisiwe ukuthi inkosi uJesu siyazi ukuthi akekho ngenasono, kodwa sidinga ukuthi sisondele kuNkulunkulu ngezikhathi zonke sifuna ubuso bakhe, sizwe ukuthi sisahamba ngakho na. Ngakho ke sibonga khona lokho ukuthi sihlangene. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiyakhumbula bekulukhuni omunye ushilo la ukuthi bese abanye bethu bengasakhonzi ngoba singazi ukuthi sizoshona siyaphi. Kodwa uNkulunkulu wasenzela umusa, wasikhumbula ngomsa wakhe ngamunye ngamunye, wavusa inceku yakhe njengoba wenza kubantwana bakwa-Israyeli. Ethi kuMose, ngizwile ukukhala kwabantu bami eGibhithe, ezwa ukububula kwabantwana bakwa-Israyeli. Athi ngezwe ngisezulwini, manje ngehlile ukuba ngibakhulule. Sizele lokho-ke ukuthi uNkulunkulu asikhulule ebugqileni besono. Izele lokho inkosi uJesu yehlile ukuthi izosikhulula ezonweni zethu. Ngoba umuntu obhajwe esonweni ubhajwe ekufeni, ukufa kumbambile lo muntu. Manje sizelana njengoba sibalekela ukufa, asifuni ukufa. Ungathi usula usuze wadela izinto zezwe, wadela ukuthi ubungaba semlilweni njengamanje, akukho umlilo la, akukho hitha, kodwa kuyabanda. Bese sifunyana singabantu bokulahlwa ngenxa ukuthi singabambi iqiniso njengoJuda Iskariyoti.
owathi ehlezi nabafundi wangena uSathane kuyena, ngoba ke naye kuSathane uphinde abe yisula, ngoba wayesazi kahle ukuthi inkosi uJesu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uyena futhi wangena kuJuda Iscariot. Lisho kanjalo iBhayibheli. uSathane esengenile kuJuda Iscariot, wahamba ke waphuma wabashiya. Ngoba uSathane masengenile kumuntu, masikhonza kahle uNkulunkulu uzophuma usishiye. Sengenile uSathane ke lapho. Masingamkhonzi kahle kuhle mawukwenza lokho. Kodwa masimkhonza ngalendlela ekuyiyona yona, hayi uzophuma usishiye. Njengoba kwenzeka uJuda. Waya kuba priest. Abantu abaziwa njengabantu bevangeli. Abanye baphuma baye kwamanye amabandla. Hayi ngoba ngithi amanye amabandla wrong. Kodwa lawo mabandla noma le ndawo ophuma kuyona, umbuzo ukuthi akusibona yini abapriest labo abakuzoba yibona abazothumela ukuthi iqhasha lenkosi uJesu ngesandla sabezizwe. Inkosi uJesu yabathelwa esiphambanweni sehlazo, ngoba ukubethelwa esiphambanweni kuyihlazo lokho. Walithwala ihlazo lethu, waqala ngokuthi entabeni esithwele isiphambano, ebuthwele ubuhlungu bethu, ezithwele izono zethu, ukuze sisindiswe, ukuze siphile singabe safa. Manje ke sesikunikeziwe lokuphila, sekuzoya ngokuthi sikubamba kanjani. Encwadini yesambulo athi ibambisisa lokho nakho, ukuze kungabikho oyakukwamuka umqhele wakho. Kunomqhele esiubekelwe inkosi uJesu, kodwa nangu uSathane ubhizi. Ufika kulo nalo ufuna ukuzokwamuka umqhele wakho. Ilo umsebenzi awuzele emhlabeni. Kusambulo ngicabanga ukuthi 12 lize lithi iBhayibheli maye kuwe emhlaba, ngoba uSathane wehlele kini. Ingelosi ezulwini zalwa noSathane, noSathane walwa nengelosi, kodwa uSathane akanganqoba, wehluleka. Ekuhlulekeni kwakhe waphonselwa phansi. Nathi masimhlule uSathane aphonselwe phansi esihlogweni la ibhilonga khona. Impi yethu esibhekene nayo noSathane simelwe ukumnqoba aze aphonswe phansi, ngoba kahle kahle indawo yakhe isesihlogweni. Ukhona nje la ngoba siyehluleka ukumnqoba. Mhlawumbe uma besemnqoba ngaba kanayo indlela yokuhlala emhlabeni, ubezohlala kuba uma sonke besiphila impilo engcwele, ngoba udinga ukuhlala enyameni. Ubezohamba ezulazula nje noma esemkhathini engenandawo. Kodwa manje uyadrive umgwaqweni nanguSathane, uhlele ekhaya nanguSathane ungenile, usemsebenzini nanguSathane ngoba ungenile kubantu. Kodwa mina nawe simelwe ukumnqoba. Hayi yona into esibhekene nayo leyo. Washo kanjalo uNkulunkulu ekhuluma noKhaya, wathi sono sihlezi ngasemnyango, ukunqanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusinqoba. Kusho ukuthi uNkulunkulu aka-understand mohlulwa yisono, aka-understand mangihlulwa yisono. Akwazi ukuthi nje mina nawe simelwe ukunqoba isono, silwe size sisenqobe. Onqobayo uyakumnika ukuthi adle imithini ukuphila kungaphakathi, ahlale nami. Ake sibheke ke incwadi kaIsaya isahluko 37. Ibonakala indaba yethu isaqhubeka, futhi sekuyiSunday yesithathu le, kodwa ke namhlanje sijampela noma sigijimela lapha kuIsaya 37. Sizoqala kuverse 1
mhlawumbe ngokusizwa inkosi sigcine ku verse number 10. Mhlawumbe ke ngingakafundi ngoba sifake intshumayelo ku YouTube. Kunento engayisho last week. Ngicela ukuyicacisa ngoba khona abantu abayazi i-background yami. La ngiqhamuka khona. Ukuthi ngalungisa indaba yamabhayisikili. Umlungisisi akanga understand. Iqiniso lelo. Kodwa mhlawumbe umunye uzoqagula umlungisisi lo acabanga ukuthi lo kwakuwumfundisi wami. Ngicela ukusho ukuthi cha. Bekungesiyena lo okwakuwumfundisi wami. Kaningi ebranchini ebengekuyona bekunokuvakasha abanye befundisi from the same church noma ebandleni elifanayo. Besijwayele ukuthi mabefikile bese siyabasebenzisa ukuthi silungise nakubona. So ungazinikeza iclue ukuthi mhlawumbe kungaba ubani lo. Angifisi ukuveza amagama abantu ngezinto ezingekho right. So ungazakhela isithombe ukuthi kungaba usibani bani lo. Cha. Ngoba ngicabanga ukuthi wrong. Kulo muntu omcabanga ukuthi uyangicabanga. Ngikushiso lokho ukuthi ngiyazi mhlawumbe noma engekho phakathi kwenu uyazi i-background yami ukuthi ngiqhamukaphi kodwa mhlawumbe abanye ku YouTube bayayazi. Ngizamela ukuthi umuntu angakhubeki acabanga ukuthi hawu kanti usibani bani unezinto angayi-understand cha. And singabantu sonke kuyenzeka umuntu ethi uyibambe kahle kube khona la isitha simshaya khona. Yikho kumele ukuthi sikhulekelane. Yikho kumele ukuthi sikhumbulane ngoba sisempini. Hayi ke asifundele. Sihloko sakhona sithi isiprofeto sika Isaya ngabase-Asiriya. Kwathi inkosi uHezekiya ikuzwile lokho yaqebhula izingubo zayo yazembesa indwangu yamasaka yangena endlini kaJehova. Yathuma uEliyakimi owayephezulu kwendlu noShebhina umbhali namalunga abapristi bembeswe izindwangu zamasaka kuIsaya umprofeti indodana kaAmosi. Bathi kuye, usho kanje uHezekiya uthi, lolu suku lungusuku losizi nolokusolwa nolokudelelwa ngokuba abantwana sebefikile ekuzalweni kepha amandla okubeletha awakho. Mhlawumbe uJehova uNkulunkulu wakho uyakuzwa amazwi kaRabishake othunywe inkosi yase-Asiriya inkosi yakhe ukweyisa uNkulunkulu ophilayo asole amazwi uJehova uNkulunkulu wakho awezwileyo. Ngalokho phakamisa insali esafunyanwayo umkhuleko wakho. Izingceku zenkosi uHezekiya sezifikile kuIsaya. uIsaya wathi kuzo, niyakusho kanje enkosini yenu nithi, usho kanje uJehova uthi. Usho kanje uJehova uthi, ungesabi lawo mazwi owezwileyo. Izingceku zenkosi yase-Asiriya ezingithuke ngawo. Bhekani ngiyakubeka umoya kuyo. Izwe amahemuhemu. Ibuyele ezweni lakubo. Ngiyiwise ngenkemba ezweni lakubo. Wayesebuya uRabshake wafumana inkosi yase-Asiriya ilwa neLibhina ngokuba wayezwile ukuthi isukile eLakhishi. Kepha isizwile nguTirahaka inkosi yaseKhushi ukuthi uphumile ukulwa nawe. Lapho ikuzwa lokho yathuma izithunywa kuHezekiya yathi, niyakukhuluma kanje kuHezekiya inkosi yakwaJuda nithi, uNkulunkulu wakho omethembayo makangakukhohlisi ngokuthi iJerusalema alikunikelwa esandleni senkosi yase-Asiriya. Bheka wena uzwile okwenziwa ngamakhosi ase-Asiriya kuwo wonke amazwe ngokuwachitha. Pho wena uyakuphulwa na? Sesigcine ku-11
asigcine lapho. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Ngicela sikhuleke. Sibala amehlo. Baba uthi unamandla nalizwi lakho. Linguwe liyaphila. Udale konke sikubonayo ngezwi lakho. Udale uNkulunkulu othengcwele okuningi ngezwi lakho. Nkosi Jesu liyasho izwi lakho ukuthi ulizwi wayekhona ekuqaleni ekuNkulunkulu enguNkulunkulu. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ngezwi lakho namhlanje uveze izithelo zokukholwa, izithelo nezokuphenduka ezashiwo nguJohane uMbhaphatisi lapho abaFarisi befika kuye bethi bazobhabhatizwa. Wathi mabaveze izithelo zokuphenduka kuqala andukuba babhabhathizwe. Ushilo kuJohane wathi uyeza wena Nkosi oyakubhabhadisa ngomlilo ngoba yena wayibhabhatisa ngamanzi. Nalizwi lakho ke Nkosi masilizwe einhlizweni zethu, sicela uvule indlebe zethu zikamoya sizwe okukhulumayo emabandleni. uNkulunkulu othengcwele sambulele lokho othanda ukuthi sikwazi namhlanje. Bese Nkosi sihambe ngawo amazwi akho. Ngoba ushilo Nkosi kuJohn 15:7 ukuthi uma sihlala kuwe namazwi akho ehlala kithi, siyacela noma yini esithandayo siyakuyenzelwa. Siyacela ke Nkosi usisize njengoMaria ukuthi siwalondoloze amazwi akho wakhulume kithi. Ngoba amazwi owakhuluma kithi siyaphiliswa ngawo. Angukuphila empilweni zethu. Siyahlanjululwa nangawo futhi. Siyacela ke Nkosi usilekelele ukuthi ukhulume phakathi kwethu ngomusa wakho ophakade naphakade. uJesu Kristu uyinkosi. Lapho ke njengoba sasifundile ngokudlule ukuthi wafika umbiko oqhamuka kuRabshake uzokhuluma noma uqondiswe esizweni sakwaJuda, kodwa futhi kube kuqondiswe kuHezekiya inkosi yakwaJuda. Lembiko yayinokusabisa inamagama ngokobuntu athusayo. Ngaleso sikhathi uHezekiya wayesengene esimeni sokuthi athathe igolide elalidingandwe kuyena inkosi yase-Asiriya, 300 pieces of silver and 30 pieces of gold. Wathatha ethempelini nasendlini yenkosi. Ethatha lezi zinto eyozinikela esitheni uSathane. Ngoba bakhona ke abantu esebethathe izinto zethempeli likaNkulunkulu, igolide nesiliva okuyigugu endlini kaNkulunkulu, banikela ngakho esitheni. Uma ubheka laphana kwabaseKorinte isahluko 6:15 kuthiwa anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitho zikaKristu na? Pho ngithathe izitho zikaKristu ngizenze ezezifebe na? Ha, naka. Njalo ke uIsrael ma eseqale ukulandela onkulunkulu bezizwe, uNkulunkulu lokho ubekubiza ngokufebe, ukuthi uIsrael noma uJuda ufebile, uphingile, ngoba bekumele akhonze uNkulunkulu kuphela. uHezekiya ke besengene kuleyo nkinga ke kulelo gibe. Ngiyacabanga ukuthi bekukwethuka noma bese kuphole uthando. Wagcina esengena kule nkinga ukuthi uqale ngumlomo wakhe athi ngonile ukuthi ngikuhlubuke, aphinde akuveze ukuthi noma yini oyifunayo ngizoyenza.
sase sithola amandla isitha, sase sikudimanda lokho esikudimandayo. Ngaleyo ndlela uHezekiya wabe usenikele ngezinto ezabe zisethempelini likaNkulunkulu. Baningi ke abantu impilo yomuntu omunye idimande ukuthi makantshontshe. Abanye khona onke ngizwe ukuthi badayisa umzimba ngoba bethi abanamsebenzi ayikho into abazoyenza. Abanye isitha sidimande ukuthi mabadle igrosa efike ngendlela engekho right ekhaya. Ingane ifike eyazi ukuthi lengane ayiphethe kahle noma ayishadile futhi ayisebenzi. Akabuza ukuthi lezi zinto ziqhamukapi. Uqhamuka uyathatha uyadla ngoba isitha sesidimandile. Sathi ngizoke ngibona ukuthi uzodlala. Omunye umuntu athola ukuthi hayibo uxakekile kunalento ayidingayo. Abone nangu umfana lapha noma umuntu lapha emgwaqweni khona into ayidayisayo enudayisa ngqo lento umzalwane ayidingayo. Manje uyayibheka imali ile mali anayo. Akasayibuza ukuthi lento iqhamukapi. Lo muntu onesitolo esidayisa i-item eyodwa noma ama-item awu2 kwenzeka kanjani kulesi sitolo? Yini kulesi sitolo kungabikho impahla eziningi ezikhombisa ukuthi kuyadayiswa la? Umntwana kaNkulunkulu agcine esethenga lapho. Umntwana kaNkulunkulu agcine esegcina impahla emzini wakhe nasendlini yakhe empilweni yakhe ukuthi unembezi yamlahla ngalento. Ngoba isitha sesidimandile ukuthi kuphi lokho esikufuna ethempelini lakho elinguwe. Ngoba siyizitho zikaKristu njengebandla likaNkulunkulu. Kuchaza ukuthini ukuthi siyizitho zikaKristu? Uma siyizitho zikaKristu kusho ukuthi uKristu ehlezi ezulwini ngakwesokunene sikaBaba uNkulunkulu. Noma ke ngiqale la. Uma ubheka lapha kuLuke isahluko 8 uthola uJesu ehamba eshumayela indawo eziningi. Ehamba nabafundi bakhe. Ngesikhathi uJesu ehamba nabo, as long as ehamba nabo asibezwe abafundi bakaJesu beshumayela bevulwa umlomo ngoba bebehamba noJesu. And inkosi uJesu mayisuka kulomhlaba ithe mabahlala eJerusalem ayishonga ukuthi mabashumayele. Why? Ngoba ibifuna ukuqhubeka inkosi uJesu la igcine khona. Njengoba babehamba beyilandela ikhona inkosi uJesu emhlabeni noma isisezulwini kwadinga ukuthi kuqale kufike umoya oyingcwele ifike inkosi uJesu ngomoya oyingcwele ingene phakathi kwabo bese inkosi uJesu ishumayele ngabo. Njengoba kuthiwa siyimzimba kaKristu kusho ukuthi bona bebengumzimba kaKristu kodwa sekungena umoya oyingcwele. Kusho ukuthi noma umuntu angaba ngumzalwane ma ungakangena umoya oyingcwele kakabi ngumzimba kaKristu lo muntu. Mhlawumbe usewumzimba kaSathane. Mhlawumbe uSathane usasebenza ngawe. Mhlawumbe uSathane usawathola amathuba okusebenza ngami. Ngoba kusho ukuthi umoya oyingcwele akakangeni impela ukuthi agcina asebenze. Kube uyena ozosebenza ngamanye amazwi kube uKristu ohamba kulomhlaba ngale nyama ewena nami. Yilokho ke bekufunakala ukuthi siphile leyo mpilo, ukuthi silwele ukuthi kube nomoya oyingcwele ukuze uNkulunkulu noma inkosi uJesu ihambe phakathi kwabantu. Sibe ngukukhanya phakathi kwabantu. Ithi inkosi uJesu nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ngesitheke. Ibese ithi lapha kuLuka 9 cabanga ukuthi ubheka lapha kuverse 5 ithi ukukhanya kusekhona as long as ngisesemhlabeni. Ithi kumele ngisebenze ngisesemhlabeni ngoba siyeza isikhathi lapho sokuhlwa lapho kungakusebenza umuntu khona. Okukuthi njengoba ithi thina singukukhanya kwezwe ngoba iyona ukukhanya phakathi kwethu.
uma ingekho phakathi kwethu siwubumnyama asikho ebukhanyeni manje siyizitho zikaKristu athi lapha kuJeremiya 51 verse 20 wena uyizembe lami nezikhali zami zokulwa ngiyakubhidliza imibuso iyashi nenkweli yayo inqola nomkhweli wayo ngawe ngoba yini uyisitho sikaKristu uKristu kwenza lesitho sizoba isikhali kuyena esandleni sakhe ngamanye amazwi uKristu kumele akuphathe ngesandla sakhe isikhali sisodwa lapha nasenza lutho ngaphandle ukuthi kube khona lo siphele bese siyabulala sibhidlize imibuso yavukelana nje isebenzisa izikhali wena uyisona isikhali sikaNkulunkulu nesitho sikaNkulunkulu asisebenzisayo mhlambe kumele ube isitho esiyingalo nesandla ukuthi ubambe isikhali silwe nemibuso kaSathane emhlabeni ukuze impi kaNkulunkulu inqobe silokho kodwa uHezekiya ke yamdida ke lento wesaba isitha wagcina sekubonakala ukuthi isitha sizongena kwaJuda ngaye kodwa bengumholi ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu angisize isitha singangena ebandleni likaNkulunkulu ngami ngiyakhuleka ukuthi isitha singangena ebandleni likaNkulunkulu ngawe ngoba siyakwazi sangena ngoJuda kodwa bengeke ngasho ukuthi uSathane uphinda beyisilima ngoba ungene lapha kuJuda ekugcineni inkosi uJesu yabulawa and ukuthala kwayo isiphambano kwaba ukusindiswa kwethu ingeniswa ubani esiphambanweni uSathane usebenza ukuthi inkosi uJesu maye esiphambanweni kanti iyona ndlela esizosindiswa ngayo leyo nalana ke sithola into efanayo sithola ubula bukaSathane ngesikhathi enganeliseki uSathane ukuthi sengithola igolide nesiliva la uyaqhubeka ngoba uyolwa noJuda kahle leli siliva alifunayo uSathane hayi ngoba bezofuna isiliva beqonde ukuzoqeda ngecebo likaNkulunkulu icebo likaNkulunkulu lali ukuthi uIsrael uyaphuma eGibhithe uya ezweni lesethembiso eKenani kodwa kule ndaba esifunda kuyona sithola ukuthi uIsrael noma iSamaria vele selithunjiwe ngaleso sikhathi alisekho kule ndawo uNkulunkulu ebelimisela ukuthi malibe kuyona ngamanye amazwi akusenzekanga manje icebo likaNkulunkulu ukuthi mababe kuleya ndawo labantu sebetholakala sebese Asiriya into bekungafanele yenzeke and lokho kuse Asiriya kwakhona kuvezwe into eyodwa nje ukungayenzi intando kaNkulunkulu nawe ungatholakala usuze Asiriya and uma beqhubeka ngalendlela noHezekiya nesizwe sonke sakwaJuda besugcina eAsiriya kodwa ngumusa kaNkulunkulu kwafika la inhliziyo kaHezekiya ithi qhifi ithi sekwaneleke manje ethi yabona ke manje sesifike egcineni isitha ngamanye amazwi ukuhlasela kwaso isitha samphaphamisa uHezekiya ebuthongweni bakhe samvusa waqala manje wabona ukuthi kumele enze njani ndoqala uma ubheka khona nje lapha kuverse 1 kuthiwa waxebhula izingubo zakhe wazembesa ngezindwangu zamasaka wangena endlini kaJehova yona lendlu lena ethatha isiliva negolide kuzona kuyona leyo ndlu leyo wakhumbula ukuthi ngidinga uNkulunkulu la uyena yedwa ozongilwela kulempi uyena yedwa ozongisiza la akayanga ey'nduneni zempi athi hey madoda nihlomile yini iy'khali zenu zi-right yini no futhi akabange sabaleka noma zinikele esitheni kulokhu angazi ukwafikana emqondweni wakhe kodwa akabange sazinikele shuthi iphutha lakhe lokuqala lokuyinikela nokuxolisa ukuthi uhlubukeleni inkosi yase-Asiriya ladlula kuyena
kwafika ke into no bese ngile ukuthoma mhlambe nawe ubusule sengathi ungavuka namhlanje ubheka uNkulunkulu qala ukhale kuNkulunkulu exephula ingubo zakhe bemathe indongo zamasaka wangena endlini kaJehova wenzani ke mangena endlini kaJehova kuthiwani yathuma uEliyakimi owayephezulu kwendlu noShebhina umbhali namalungu abapristi bembeswe izindwangu zamasaka kuyafika nje ngicabanga ukuthi iziKronike zesibili sahluko 20 kuverse 7 ake ngibheke ukuthi ngosheshe ngiyithole indaba no angikholwa ukuthi verse 7 no akuyona le ndaba engiyifunayo la okay sizobe siyibona kodwa indaba la uSolomon esenikele khona ithempeli likaNkulunkulu selingcwelisiwe ithempeli likaNkulunkulu uthe sekwenzekile lokho uNkulunkulu wakhuluma wathi imkhuleko ezokwenziwa la ethempelini likaNkulunkulu wathi uzoyizwa esezulwini manje la inkosi uHezekiya yakhumbula ukuya kule thempeli mayifika kule thempeli noma endlini kaNkulunkulu asiyizwa ikhuleka umbuzo ukuthi kungani ingakhulekanga Isaiah 59 verse 2 ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu ngicabanga ukuthi wabona ukuthi ukuya kwakhe ethempelini esefikile ukukhuleka kwakhe kuzobe kuyizeleza ngoba kukhona lento lena besazi kufanele ilungiswe empilweni yakhe wacabanga ukuthi sengifikile manje ethempelini akusakhulekeki futhi indlela nje usathane sengishaya ngayo angisakwazi nokukhuleka ngisho sengifikile ethempelini mhlambe nawe uthi usufikile endaweni yakho othandaza kuyona uthola ukuthi akukhulekeki akwazi ukukhuleka uthi uyazama namagama kasafiki ngobani isitha sesifikile siyakushaya ukuthi ungakwazi ukukhuleka ngoba kukhona lapho sivumele khona Hezekiya simuzwe ngakhuleki nje la siyazi ukuthi khona lapho besevumele khona isitha afika ethempelini lapho kuthenjiswa khona uthi yabona ke musokhuleka la umkhuleko wakho uzozwakala kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu wakhuluma ukuthi ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu ba angezwa kwakhe kudoka ukuthi uNkulunkulu angezwa ngiyacabanga ukuthi kuzungavule kulomlomo kaHezekiya mhlambe kwavele kwafika izono zakhe kwafika ukuthi kambe mhlambe wathi mayengena nje naku la ngakhipha khona igolide nala ngasusa khona isiliva belilapha isiliva wangabe esakwazi ukukhuleka sinenhlanhla ke thina ngoba siyakwazi ukuthi sibhuke i-appointment bese siyabhala khona lapho singalindi ukuthi kuze kufike isikhathi la sithola khona ukuthi silungisa kodwa siyabhala khona lapho okuwukuthi ngomsaka kaNkulunkulu uma sithembekile ziyasulwa izono bese kuyasiza ke lokho ukuthi noma sisondele kuNkulunkulu sisondele ngonembezo omhlophe okungasho ke lokho ukuthi sona ngamabomu cha asoni ngamabomu akakwazanga ukukhuleka wayesethuma abantu bona laba bantu ebemlethele umbiko uqhamuka kuye uRabshake ethunywe inkosi yase-Asiriya wathuma labo bantu uthini okay kuthiwa wathuba uShebhina nombhali namalungu abapristi bembeswe izindwangu zamasaka uIsaiah umprofeti indodana kaAmosi bathuma laba bantu isimo sabo ufuna vele ukuthi makubonakale mabethi nje beqhamuka befika kuIsaiah kubonakala ukuthi konakele no Isaiah sheshe azama ukwenza iconnection noNkulunkulu sheshe kubonakala ukuthi no
laba abantu abeza la kunento engahambi kahle badinga ukukhalelwa laba bantu. Uverse 3 uthini? Bathi kuye, usho kanje uHezekiya uthi, lolu suku lungusuku losizi nolokusolwa nolokudelelwa, ngokuba abantwana sebefikile ekuzalweni, kepha amandla okubeletha awakho. Nangombiko oqala bawusa kuHezekiya kusole kuyizaya ukuthi usuku lolu lokusolwa nolokudelelwa, ngoba basoliwe badelelwa, kanti othinta umntwana kaNkulunkulu uthinta inhlambiso kaNkulunkulu. Bathi ke ngokuba abantwana sebefikile ekuzalweni, siyazi ke ukuthi wonke umuntu okhona uzelwe ngowesifazane, ngoba nenkosi uJesu yafika yazalwa ngowesifazane. uAdam kuphela ongafika ngezelwe ngowesifazane, kodwa thina sonke sizelwe ngowesifazane. Siyazi ukuthi owesifazane qala umntwana ahlale kuyena inyanga eziwu9 ehlezi, kodwa kunesikhathi sokuthi lo mntwana kufanele aphume, ngeke kulunga ukuthi angaphume. Akufanele aphume singakashaya isikhathi. Mase kushaya isikhathi umntwana noma umzimba uyazazela ukuthi sekufanele umphushe manje umntwana aphusheleke endaweni la izokwazi ukuphuma khona. Kodwa akavela ayiphumele nje noma sefikile. Kudinga ukuthi aphushwe. Kudingeka amandla ukuthi makaphume lo mntwana. Mayiphushwa uphumela ukuthi makaphume, kuphume isithelo esikulo mntwana. Manje la kuthiwa umntwana osekuposition yokuthi kumele ngabe yaphuma manje. Sekumele ngabe uyaphuma lo mntwana, kodwa inkinga ukuthi amandla awekho. Lo mntwana akakwazi ukuziphusha yena. Udinga ukuphushwa. Udinga ukuphushwa ulo amkhulelwe. Uyena yedwa ongakwazi ukumphusha futhi. Akekho omunye umuntu ongaphinda amphushe lo mntwana. Yilo okhulelwe. Wena ke okhulelwe ke uNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Okhulelwe umntwana, ngesikhathi uMaria ekhulelwe kwangena kuyena umoya oyingcwele. Wena ke esekungena umoya oyingcwele kuwena, kufanele phela kuvele izithelo zikamoya, kodwa kufanele uphushe wena ukuze ivelele izithelo. Mhlawumbe usuku leso sini sokuthi umntwana usesesimeni sokuthi makaqala asebenze manje, ukuthi umoya oyingcwele makasebenze ngawe, kodwa uSathane seqeda amandla okuphusha. Ngeke kulunga ukuthi ungamphusha, ngoba uma uphelelwe ngalamandla okumphusha, mayiqhubeka ehlala ngaphakathi kuzosuke kufe wena, ngoba akakwazi ukuhlala isikhathi eside lesini. Kumele akhule nomzimba, mase ungasakwazi ukumkhulisa uzofa. Mayefa either kufa yena noma wena noma nonke. Hayi ke angisiyela umama ngizazi izinto futhi angisiyela umbelethisi. Izinto nje nami ngingizizwe lezo. Ezinye ngiyacabanga ukuthi cishe ekhamba kanjalo, kulokho engikuzwa la ngiyezwa ukuthi kuyaphushwa. Umntwana ukuze aphume uyaphushwa. Manje ke nathi kumele sibe namandla kumphusha umntwana ukuze ivelele izithelo, aphume asebenze umntwana, awenze umsebenzi wakhe. Mhlawumbe akakwazi ukukusebenzisa nje uNkulunkulu ngoba usengaphakathi kuwena, kumele ngabe usephumile kodwa ehluleka kumphusha. Lezinye izinto ongamphusha ngayo ukukhuleka. Ungamphusha nangokungena emkhosini, ukuphusha umntwana lo ukuthi makaphume kuze kuvele izithelo zakhe phela. Ngoba isithelo inkosi uJesu yasifuna, hayi yasifuna futhi. Kungenjalo siyakhala isiqalekiso.
wabona umkhiwane elambile wethemba ukuthi uzothola izithelo lapha kanti mhlawumbe umkhiwane wakwazanga ukuphusha ukuthi kuze kuvele izithelo mayifika izithelo azikho waqalekiswa umkhiwane baze bamangala abafundi benkosi uJesu yazi yabanikeza isithembiso ukuthi uma ukukholwa kwenu ninokholwa nizothi intaba idilika intaba ngoba uqalekisa wabuna ulokhozi umkhiwane nawe nami sisesimeni sokuthi kumele sazi ukuthi umntwana usekuyiphi indawo manje usesesimeni sokuthi asebenze kuvele izithelo noma mhlawumbe usesesimeni sokuthi kusafanele ngimgcina akhule ngaphakathi kuqala ngingamkhiphi kanti asikakafiki isikhathi ngoba mangimkhipha singakafiki isikhathi ilento ebizwa ngokuthi i-miscarriage uyafa akaphili lo mntwana ophume singakafiki isikhathi kodwa kumele ukuthi kube isikhathi esifanele ngengasho ekuqaleni ukuthi asikhuleke bazalwane ukuthi uNkulunkulu asisize ukuthi ngaso sonke isikhathi sibuze intando yakhe noma ngaba into ibukeka inhle sibuze intando yakhe unikela ngesiliva negolide nje uHezekiya simuzwe buze intando kaNkulunkulu kodwa kulesi sikhathi siyaqala manje uyalibona iphutha lakhe uyabona ukuthi angibuzanga intando kaNkulunkulu angiyanga kuNkulunkulu andiyazibona ukuthi angifanelwe ukuthi ngiziyele kumina kuNkulunkulu ngomkhuleko ngoba kunezikhathi la ukwazi ukuya khona kuNkulunkulu ngomkhuleko kodwa kube nezikhathi lapho kukhona khona uDavide ubekwazi ukuyikhulumelana ngqo noNkulunkulu athi ngiye yini kule yami noNkulunkulu ayikhulumele ngqo noDavide kodwa mhlazane onile uDavide uNkulunkulu asimuze ukukhuluma noDavide sithola nje uNkulunkulu eyithulele waze wawukhuluma uNkulunkulu noNathan kodwa inkinga kuDavide ekufanele ulungiswe ngoba ububi bukaDavide besebumhlukanisile noNkulunkulu nokuba inhliziyo kaNkulunkulu kodwa bamhlukanisa naye uDavide kusho ukuthi nami noma ngithiwa ngumfundisi anginayo iprivilege edlula nini ukuthi mina ke sengizozwakala ngoba naku noma uNkulunkulu sezoqhubeka xhumane nami ngoba naku kuthiwa ngumfundisi mangonile nje ngonile ububi bami uzongihlukanisa noNkulunkulu no exception noma ngubani noma ngabe uNkulunkulu sengisebenzise kangakanani njengoba uNkulunkulu wamsebenzisa uDavide kwabula uGoliath washo wakhululeka uIsrael for 40 years uGoliath edelela impi kaNkulunkulu bonke besesaba benovalo kwafika umfana omncane uDavide wasetshenziswa uNkulunkulu nami sengisebenzisile uNkulunkulu uma ngonile ngidala udonga phakathi kwami noNkulunkulu ngakho ngiyadinga ukuthi nami ngisifunisise noma ngingasho ukuthi nami ungazi ukuthi ngihlukile kunani sonke siyadinga ukuthi siyihlolisise siyifunisise singone singavuma uSathane sivala amehlo ngoba uHezekiya la wayesevalwa amehlo engasakhumbula engasabona ukuthi hayibo la kuleli lizwe sikulona safika ngesandla sikaNkulunkulu la ukhona kwelika moya uma ngabe usendaweni right ufika ngesandla sikaNkulunkulu awufikanga ngokwakho ngakho noma ulingwa biza uNkulunkulu ungakhohlwa uNkulunkulu and mawuzathi wonile khona lo fanele umsebenzise ukuthi ulungise indaba yakho Hezekiya wenza into right la wathumela kumprofeti and uzubone ukuthi wayezibona ukuthi kushuthi khona ungahambi kahle empilweni yakhe awubheka uvesi number 4 uthi mhlawumbe uJehova uNkulunkulu wakho yezwa ke akasambizi ngoNkulunkulu wethu ngoba akafuna ukuzibala la uyazibona ukuthi ngonile angisafanele ukubizwa ngomntwana kaNkulunkulu ngcono ngithi wena ngoba ngiyazi ukuthi uyazingcwelisa phambi kaNkulunkulu uNkulunkulu wakho lo sengicela ukuthi ukukhulume noNkulunkulu wakho uzokuzwa uNkulunkulu wakho akuphendule ngoba kushuthi wena ayikho into ekuhlukanisile noNkulunkulu ngoba yena uIsaya wambona uJehova wayesebona ububi bakhe wasethi maye kimi ngoba izindebe zami zingcolile
nabantu abahlala eduze nami indebe zabo ingcolile. Wabona ububi bakhe wayilungisa indaba yakhe noNkulunkulu. Mhlawumbe uHezekiya besazi ukuthi uIsaya ubeseyilungisile indaba yakhe noNkulunkulu. Ngakho uyena umuntu lo. Njengoba sengibonile ukuthi izinto zonakele kumele kulungiswe le ndaba. Nangu umuntu engizomsebenzisa. Umuntu ozingcwelisile. Umuntu oyilungisile indaba yakhe noNkulunkulu. Uyena isizwe sika-Israyeli nami noma sikaJuda sisizakala ngaye lo muntu. Ukuthi siya kuyena ngoba isakhona insali kaIsrayeli. Uzambiza ngoNkulunkulu wakho. Kuthiwa-ke uyakuzwa amazwi kaRabshake othunywe inkosi yase-Asiriya. Inkosi yakhe fana namadimoni noma ama-devil worshippers athunywe uSathane. Inkosi yakhe. Inkosi yakhe ukweyisa uNkulunkulu ophilayo. Why uIsaya ethi noma uHezekiya ethi weyisa impi kaNkulunkulu ephilayo noma weyisa uNkulunkulu ophilayo na? Ngoba ekugcineni kuyabonakala ukuthi ubefuna ukumthumba naye uJuda njengoba ethumbe uIsrayeli. Ngamanye amazwi ubeziqonde ukuzophambana nohlelo lukaNkulunkulu. Ukudelela ke lokho, ukudelela uNkulunkulu lokho. Ukuthi uzophambana nohlelo lukaNkulunkulu. Sengathi ngingangamdelela uNkulunkulu mina nawe. Sengathi singangaphambana nohlelo lukaNkulunkulu. Yikho ngaso sonke isikhathi kumele sibuze intando kaNkulunkulu ngoba singenza izinto sizibone zirathi hleze sesiphambana nohlelo lukaNkulunkulu. Hleze sesithunywa isitha. Ngoba siyanyonyoba isitha. Siphinde futhi sibhonge njengebhubesi. Sifuna lo esingamgwinya. Kodwa bekumele siqaphele. Sihlakaniphe njengeyinyoka. Sibe mnene njengamajuba. Sihlale siqwashile. Singabe ngabokuhlwa nabobumnyama. Kodwa sifuke ebuthongweni bethu. Siqwashe ukuze singatholwa isitha singazelele. Kuthiwa-ke ukweyisa uNkulunkulu ophilayo. Osole amazwi uJehova uNkulunkulu wakho asole amazwi uJehova uNkulunkulu wakho awezwileyo. Ngalokho phakamisela insali esafunyanwayo umkhuleko wakho. Ngamanye amazwi ubecela ukuthi makabanxusele, makabakhulekele uNkulunkulu ngoba bayisizwe sikaNkulunkulu. Bangabantwana bakaNkulunkulu. Yibona bayinsali uIsrayeli sezowathunjwa yena. Kodwa sengathi lo olungisile indaba yakhe angabanxusela kuNkulunkulu ukuze siphephe isizwe sikaNkulunkulu. Ngoba sesideleliwe. Ngesikhathi bedelela lesi sizwe, badelela uNkulunkulu noDavid washo kanjalo kuGoliath ukuthi udelela impi kaNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi udelela umntwana kaNkulunkulu usuke usudelela uNkulunkulu esiNkulunkulu. Khuluma ngomntwana kaNkulunkulu ozingcolisile mina. Ukuthi ungalingi umdelele ngoba sikho isikhali esilolelweni esizophumelela. Nolimo olumvukelayo luzokwahlulela. Lokho kuyifa lengcebo zikaNkulunkulu. Noma ngaba kuthiwa uyambona ukuthi useshayekile, ungamdeleli. Kodwa thoba umkhulekele. Uma uNkulunkulu ethi khuluma naye, khuluma naye. Asizakale uma kungenzeka. Kuthiwa-ke izinceku lapha verse 5 izinceku zenkosi uHezekiya sezifikile kuIsaya. uIsaya wathi kuzo, niyakusho kanje enkosini yenu nithi, usho kanje uJehova uthi, ungesabi amazwi owezwileyo.
kaningi uNkulunkulu ethi ungesabi ngoba ukwesaba kunesijeziso nowesabayo akaphelele kuNkulunkulu. Asikwazi ukuvumela ukwesaba, asikwazi ukuvumela uvalo. uNkulunkulu akathandi ukulwa ngempi eyesabayo noma ngabantu abesabayo. Laphana esevuse October ngami lo wathi qhaweli namandla Gideon, yes Gideon, ngiyabonga. Wathi semthuma ukuthi makayo lwempini, wathi tshela amasosha akho ukuthi owesabayo makabuyele emndenini wakhe. Angizulwa ngomuntu owesabayo, angizusebenzisa empini yami umuntu owesabayo. Yabo indaba yokwesaba, umuntu ugcina engaseyona ingxenye yempi kaNkulunkulu ngoba uyesaba. Bahamba angazi ke laba bebehamba noma bona babengisabe bonke noma mhlamba abanye babe namahloli ukuthi bazofika emakhaya lapha ithi ngani hawo kanti nawe baba uyesaba njengoba usatshwa izinja nje la ekhaya, njengoba nje usithethisa kangaka nje kanti nawe uyesaba ngoba sesizwile ukuthi kubuya besabayo. Mhlamba abanye baqhubeka noma babe sesaba nawe. Hayi wathi uNkulunkulu lento iseyiningi kakhulu. Sengizozihlungela mina ke manje ukuthi obani abazohamba bawulwa impi yami. Impela wazihlungela, wabadlulisa emfuleni, wathi abaphuza amanzi. Bathi bephuzile amanzi kanti ngiyaqashela ukuthi baphuza kanjani. Thawuxhapha amanzi njengenja akabuyela eceleni. Laba abanye baphuza kahle beguqe kahle, laba bayithandayo bempini, laba osicuthe ababuyele eceleni. uNkulunkulu waseyisholo bona yena ukuthi ngobani abahambayo and babezobhekana nempi enkulu. Laba nje abambalwa bonke kuyacaca ukuthi bebengesabi ngoba ukwesaba kunesijeziso. Ngiyoqala esho la ningesabi. Nabafundi beNkosi uJesu emkhunjini uvele ivunguvungu lokhu nalokhu basolwa ngokwesaba. Singavumeli bazalwane ukwesaba. nguNkulunkulu kuphela ekumele simsabe, hayi omunye umuntu. Athi lapha ngicabanga ukuthi uMateyu 10, ningabesabi laba abanamandla okubulala umzimba, kodwa ngithi mesabeni lowo uthi sibulele abe namandla okufaka esihlokweni. Yena ke lo kumele simesabe, yena yedwa. Enokumesaba uNkulunkulu kuyarekhodwa, kugcine sekuthi umuntu kumsiza ukuthi angene ezulwini. Yazi lababelethisi bamaHebheru babusiswa ngoba bengalalelanga umyalo wenkosi ukuthi mababulale zonke ingane zabafana ezamaHebheru. Bazisindisa kwaze kwafika inkosi ukuthi hayibo nibayekelani laba, hayi balisho izaba labo. Bathi amakhosikazi amaHebheru astrong, sithi singakafiki nje sathi siyeza sebebelethile. Kanti babamba imfihlakalo kaNkulunkulu ukuthi kunoMose khona la. Ngakho laba bantwana kumele bavikelwe ukuze icebo likaNkulunkulu liphumelele. Basebenze ecebeleni likaNkulunkulu laba bantu base bethola isibusiso. Lisho kanjani iBhayibheli? Babusiswa ukuthini? Bamesaba uNkulunkulu nokusaba okusesikile. Cabanga labantu besifazane bahleze eGibhithe, babuswa eGibhithe, kodwa badela umthetho wenkosi, bengenalo elinye ithemba ngenxa nje ukuthi besaba uNkulunkulu. Abesabi ezinye izinto, abesaba umunye umuntu. Uthi kuHezekiya uthi uNkulunkulu ke ningesabi. Ningesabi lawo mazwi owezuleyo ngoba ngamazwi la indlebe
iyamukela okungenayo bese ingqondo iya interpret bese yenze i-decision. Yikho kubalekile ukuthi siqaphele ukuthi sihamba kuphi, yiziphi izinto esizizwayo. Khona umfana uNkulunkulu wayesembiza ekholwa. uNkulunkulu wathi kodwa kunento engiyisolayo ngawe, yilungise kuqala engakakuthathi. Waba nomusa uma ngikhumbula kahle le ndaba. uNkulunkulu waba nomusa kulensizwa noma kulomfana. Umfana uyacabanga uNkulunkulu uyamkhumbuza ukuthi uhambile lapha esitaladini, wezwa ezinye insizwa zikhuluma ngeintombi, zangcolisa indlebe zakho. Ngokuzwa lokho ke kungcole indlebe zakho, wangcola. Udinga ukuthi uyilungise le ndaba, ngoba inkinga ikulezi zinto ezingenayo kumuntu bese zibe sengqondweni, bese ingqondo kube sekuthi yenze njani. Enye into uyayibona ngamehlo bese iyakungcolisa, enye uyizwe ngendlebe bese iyakungcolisa, enye uyizwe ngamakhala bese kungcolise. And ke ukuzwa kwakhe uHezekiya, uNkulunkulu wadalula ukuthi inkinga yakho Hezekiya kwaba ukwesaba. Siyishilo kaningi ke lento ensukwini emavikeni adlula ukuthi inkinga yakho Hezekiya kwaba uvalo. Uvalo linesijeziso likwenza ukuthi ugcine usuthobela isitha ungaqondile ngenxa nje yovalo. Yini ukuba nibe novalo? Saba uNkulunkulu kuphela. Thoke izingcebo zenkosi yase-Asiriya ezingithume ngawo, verse 7, bhekani ngiyakubeka umoya kuyo, izwe amahemuhemu ibuyele ezweni lakubo, ngiyiwise ngenkemba ezweni lakubo. Yabona ngesikhathi uzithoba uyencekwini kaNkulunkulu uvuma izono, uNkulunkulu uyangenelela nasey'mpini zakho. Abese mhlawumbe kuzoba khona izimpi ozogcina zingafinyelelanga kuwena, ebezihleliwe ngawe, ngenxa yokuthi nje uzithobile wavuma izono zakho. Izitha zilwe zodwa, enze uNkulunkulu ukuthi izitha ziqabane zodwa zigcine zingafikanga kuwena. Mhlawumbe uyazingelwa wena awazi, and mhlawumbe sekunesikhathi kanti mhlawumbe izitha kade zabe zilwa zodwa ngenxa yokuthi ulungise indaba yakho, wena wazi awubuki. Kodwa lana bayatshelwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenzani, uzokwenza ukuthi nje bona abadingi nokuya empini. Cha, into beyidingeka kuyona kubona nje ukuthi bayithobe, bafuna ubuso bukaNkulunkulu, bafuna intando kaNkulunkulu, bazixhumanise noNkulunkulu. That's it. Ngoba impi ingeka Jehova, akusiyona yethu impi. Ingeka Jehova sidinga ukubona uNkulunkulu esilwela, njengoba walwela uIsrael ephuma eGibhithe. Wathi uNkulunkulu ngoMose, yabona laba baseGibhithe nibabona namhlanje, ngeke niphinde nibabone. uNkulunkulu uzonilwela, and bangena bakwaIsrael emanzini, avuleka kwavuleka indlela. Mase kungena izitha, ayivuleka ngendlela. Zafa kanjalo izitha zikaIsrael, zilwelwa nguNkulunkulu ngoba behamba noNkulunkulu. Uzokulwela uNkulunkulu kuphela mase uhamba naye, ngeke akulwele ungahambi naye. Ngamanye amazwi kumele abe kuwena, uzokulwela engaphakathi kwakho. Angeke akulwele komunye umuntu. Kusho ukuthi ungathemba umfundisi, ungathemba umuntu eseduze nawe, uzokulwela ekuwe. Yikuthi ngokukhulekela ukuthi uNkulunkulu makabi kuwe, kodwa nawe futhi hlala kuyena ngezwi lakhe.
verse 8. Wayesebuya uRabshake wafumana inkosi yase-Asiriya ilwa neLibhina ngokuba wayezwile ukuthi isukile eLakishi. Wayenza uNkulunkulu into ayishilo. Silaleleke. Verse 9. Ngepha isizwile ngoTirahaka inkosi yaseKhushe ukuthi uphumile ukulwa nawe. Lapho ikuzwa lokho yathuma izithunywa kuHezekiya yathi, "Ngiyakukhuluma kanje kuHezekiya inkosi yakwaJuda nithi, uNkulunkulu wakho umethembayo makangakukhohlisi ngokuthi iJerusalema alikunikelwa esandleni senkosi yase-Asiriya." La baxabana bodwa ngala. Uthe sebona ukuthi nanzi impi khona la baxabana bodwa. Esikhundleni sokuthi abhekane nempi yakhe azama ukuyivikela yena, ubukisela izithunywa back kuHezekiya. Usaqhubeka nalento yokusabisa. Usaqhubeka namaplan akhe noma ebona ukuthi la iphuma khona ziyonakala izinto. Ngoba uSathane akanandaba ukuthi laba bamsebenzelayo sebexabana bodwa ziyonakala izinto. Uzoqhubeka akuhlasele noma ngabe uyabona ukuthi kumele ngabulungisa izinto ekhaya noma emuva la isuka khona. Yena into ebheke kakhulu nje wena, as long as enqobe wena noma ngathiwa bonakala izinto ngale ngemuva, vele bangabakhe labaya. Akazuba lose, there is nothing to lose kubona. Kanti kuwena he has everything to lose. Uluze umzimba wakho. Akakwazi ukuphila kulo mzimba wakho. Not only that, uNkulunkulu wenza izikhonzi zakhe zibe ilanga lomlilo. Uyamshisa yena nezikhonzi zakhe. Nanzo ke enye into ayilwela kakhulu. Uzama ukupholisa lo mlilo kuwena. Ugcina wasihamba usupholile ukuze akwazi ukuthi asebenze kahle. Inkinga yakho iyehluleka ukusebenza ukhona wena. Nasebandleni uyehluleka ukusebenza ngoba inkinga wena ngumlilo. Nasemzini wakho uyehluleka yikho sebekuvukela kangaka nje. Sebefuna nokukuxosha. Ngoba uSathane uyehluleka ukusebenza kwakho. Yikho nabazali bakho bengasakufuni. Nengane zakho zingasakufuni, singasafuni nokukondla. Nalezi kade zikondla. Ngoba uSathane ophila kuzona useyitshela manje ukuthi hey. Kuyonakala. Noma bengazi bona. Kodwa amadimoni asehluleka ukuthi osebenza naseyinganeni zakho ngoba mokukhona lapha ekhaya ayafuna ukungena nangumlilo ukhona. Ngoba wena ngabe lomlilo. Yikho bezoyeka izinto zonakala asondele kuwena. Enye into ozoyenza njengoba sizwa la ku verse 10 uthwani uthi niyakhuluma kanje kuHezekiya inkosi yakwaJuda nithi uNkulunkulu wakho omethembayo makangakukhohlisi. Yezwa indaba ngokuthi iJerusalema alikunikelwa esandleni senkosi yase-Asiriya. Uyoqeda ithemba. Kangakhi wena usuphelelwa ithemba? Kangakhi ungene esonweni ngenxa yokuthi ithemba seliphelile? Ngoba silwa ngaleyo ndlela isitha. Uthi nje ungamethembi uNkulunkulu. Kanti iBhayibheli lisitshela ukuthini? Abamethembayo uJehova bafaniswa nentaba yaseSiyoni, yona engenakuzanyazanyiswa. Abamethembayo labo uNkulunkulu. Kodwa umuntu ulahlekelwa ukumethemba uNkulunkulu, kusho ukuthi lo muntu uyazanyazanyiswa nje. Kufika leli gagasi ngala, shona le. Kufika umoya ngala, shona le. Ngobani? Abamethemba. And ukumethemba uNkulunkulu kungakulethela isibusiso.
Isibusiso esikhulu kabi nje ngokuthi ezimeni zikhona umethembile. Ukumethemba uNkulunkulu kungakunikeza ukuthi unqobe isitha. Ebese sizokunqoba uma ungamethemba uNkulunkulu. ODaniel noShadrach noMeshach ngicabanga ukuthi enye izinto yabanqobisa ukuthi bamethemba uNkulunkulu. Bayitshele ekhaleni inkosi yaseBhabhele besezweni laseBhabhele. Ngoba nawe kumele uyitshele ekhaleni ingane yakho mangaba ikondla kodwa isesenza into ezibhedayo. Uthi usendlini yayo ingane yakho wazi ukuthi udliwa yona. Kodwa mangaba isizokushayela umthetho obhedayo uyitshele ekhaleni ukuthi angikwenzi kimi lokho. Ngoba akhambisani noNkulunkulu wami. Bamtshela bathi ngeke siguqe esithombeni osenzileyo. uNkulunkulu wethu uzosivikela. Futhi noma ngabe kuthiwa akasivikelike. Kulungile kodwa makwazeke enkosini ukuthi hayi ngeke sisithobele ngeke sisiguqele isithixo senkosi. Iyona lento esingeke siye. Ngoba ku-Exodus 20 siyezwa ukuthi awuyikuba nabanye uNkulunkulu. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Nomfanekiso sezulwini. Ngisho noma ngabe uthola umfanekiso kuthiwa uJesu, awumkhonzi. Kuba umfanekiso lo. Noma usemhlabeni noma ungaphansi komhlaba ukukhonzi lokho. Sifundiswa lokho sibambe lokho thina. Ukuthi siseBhabheli sisezweni lakho asinandaba esikwazi ukuthi umhlaba nokugcwala kwawo kungokaJehova. Unamandla okusilwela. Ngakho sethemba uJehova kule ndaba. Asethemba ukuhlakanipha kwethu. Asizisho ukuthi uNkulunkulu uzo-understand ukuthi okwamanje sizocompromise nje sithobelele siguqe lesi sithombe. Masiqeda ukuguqa lesi sithombe bese sihambeke siyokhuleka uNkulunkulu ngoba thina siyazazi ukuthi sikhonza uNkulunkulu wethu. Awukwazi ukuba namakhosi amabili. Sho kanjalo iBhayibheli awukwazi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi awucompromise noma ngabe isimo asivumi. Lokho kukubiza ukuthi umethembe uNkulunkulu. Yilokho nje kubiza ukuthi ube kukho. Ukuthi umethembe uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngoba mawukwalahlekelwa ithemba, ulahlekelwa isibusiso. Ungalahlekelwa na ukukholwa kwakho. Ngoba lapha kuba seKorinte ngokuqala isahluko 13 verse 13 thokuma into ezintathu. Yabona lezi zinto zimile ungazibamba nawe uzona. Ngoba zimile lezi zinto. Uthando. Uthanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nengqondo yakho namandla akho nomphefumulo wakho wonke. Uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Kuthiwa yonke eminye imithetho ayibambelele kulokhu uthando. Okwesibili ithemba. Okwesithathu ukholwa. Yilezi zinto ke ezimile. Uma mina nawe singazibamba lezi zinto sizoma. Ngeke sihluleke. Ngoba akukho kumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Mangeke ngahluleka ukukholwa angisamthokozisanga uNkulunkulu. Mangiphelelwe ithemba angazi ithemba nokukholwa kuyahambisana. Umuntu mayelahlekelwa ithemba kusho ukuthi akakho. Ulahlekelwe ukukholwa lo muntu. Kufanele kube khona ithemba. Ethembe umuntu njengalabo bafana laba noma lezi insizwa uDaniel noShadrach noMeshach bethemba ukuthi uNkulunkulu uzobavikela. Baphinde baqonda futhi ukuthi noma kuthiwa akabavikelike ngoba kungenzeka kungabavikeli kodwa at least impilo yabo bayingcwelisile noNkulunkulu bayathi mayingabavikela uNkulunkulu bayezulwini futhi kuyindlela yabo leyo ukufika ezulwini. Yabona ukuthi kumnandi kanjani ukukholwa. Kwenza ukuthi uzidele ukwazi ukuthi noma kungafika manje ukufa ngoba udosi lokufa yisono.
mina mangilwe nesono ukufa kusenamandla kimi. Ukufa angeke kungibulale uma ngingenaso isono noma kungekho isono engisaziyo engasivuma ngaphambi kaNkulunkulu. Angeke kungibulale ukufa ngoba ukufa akunamandla kimi. Ngobe sengifumane umoya ongcwele. Ngoba uNkulunkulu akafi. Ngeke ngithi nginoNkulunkulu phakathi kwami bese ngiyafa futhi ngoba uNkulunkulu akafi. No, akwenzeki lokho. Kodwa mayingekho uNkulunkulu kumuntu, umuntu uyafa. Njengoba uNkulunkulu waphefumula kumuntu, wase umuntu eba ngumphefumulo ophilayo. Mawusukeleke lo mphefumulo ophefumula uNkulunkulu kumuntu, umuntu uzoba ngofileyo. Ngeke abe ngophilayo ngoba umoya kaNkulunkulu akekho kulowo muntu. Ningizwe kahle ke, angishongo ukuthi awukho, ngithena akekho ngoba unguNkulunkulu uqobo lwakhe, ungumuntu. Ngakho siyamdinga uNkulunkulu phakathi kwethu ukuze siphile. Kodwa isitha sona sizoqhubeka nokusabisa ngeke siyeke. Uzokuhlaseleka ugule, uzucabanga ukuthi uzofa. Mhlambe ukugula ingane yakho, mhlambe ungawutholi umsebenzi, ube udinga ngempela futhi. Uma ngalo ukuthi yini abanye befakazi ukuthi bayothola umsebenzi mina ngikuthuli, kanti hayi uNkulunkulu usavumile ngithi sitha masikuhlasele wena. Kukhona lento emenza ukuthi makavume isikhathi eside kuwena kunomunye umuntu, ngoba ukukholwa kwethu akulingani, akufani. Mhlawumbe kwakho kukhulu kunalo nomunye umuntu ukubona kokuncane, kanti uNkulunkulu uyalazi izinga lokukholwa kwakho akubekele lona. Hayi, asiphethe lapho, sicele ubaba uKhoza asivalele umkhuleko. Izwi lakho likhaya lokusebenza ukwenza inkemba esinamhlanje zombili. Siyabonga Nkosi Jesu ukukhulumisana nempilo zethu nenhliziyo zethu. Size la Nkosi, size kuwe Nkosi Jesu. Size la Moya Oyingcwele ukuzogcwaliswa amandla enzeni ukuthi masihambe. Sihambe Nkosi sinokuqonda. Sihambe Nkosi Jesu ngokwezwi lakho nangokwentando yakho. Ngoba Baba uthe akusikwazi ukuthi umuntu aphila ngaso kodwa uphila ngezwi lakho. Siyabonga Nkosi Jesu. Siyabonga sonini nanini. Siyabonga umnikazi wento zonke. Siyakucela Nkosi namandla onke, siyakubuza hlale enhliziyweni zethu nasengqondweni zethu. Kube sizindle ngalo izwi lakho. Phezu kwakho konke Nkosi usenze kube silenze izwi lakho, siliphile, sibe yilo, singalilaleli kuphela, kepha Nkosi Jesu senze silenze. Imehla yethu yonke sisesemhlabeni, sisesemphefumulo uhlangane nenyama. Siyakumema Nkosi Jesu, siyakunxusa, phila kithi njalo Nkosi. Ukhulumile Moya Oyingcwele, ukhulumile Nkosi Jesu. Thatha indawo nasemini, sithi abekho njengawe, siphakamisa wena njalo. uJesu Kristu inkosi.